abafana bashaywa abashaywa abashaywa nje ithi labafana bashaywa abashaywa nje awungivele ngizibone sengizulana emaqhumeni othando lwethu awusengizulana emaqhumeni othando umama ekhala suye kunzima umama ekhala umama ukhomba ngophakathi nje ukhomba ngemali yami webafana basenquthu nina senabanjani nabanjani ngithi ziyenzile uwaye umshado waqoma abantu abanemali qoma abantu abangcono kunami sibuta kwasimanzonzo nokadide ngobe ebheda umuntu yethutshatha udlala imfezi yodwa ngcono mahlula lokho vele uthathe ingubo uyisonge ebheda umuntu yethutshatha udlala imfezi yodwa ithi kuzane mfampungo sendoda ke sibaphusha sibafundisa ingoma ngaloshune sodlala la yakhala manje basho njalo uma ngabe kufanele uthi ikhale sanibonani South Africa sanibonani bantu bakithi ngiyanibona senikhona uphumlane lo umfana wakhumala enqothu unqeshe inkobeka evuthwa ngebhodi lokulabasela ugogo Agnes ngeminyaka ama-80s isicupho sengcophelo esicishe umihle emphazima waseyithatha ubaba uVD uthwala wayithatha wayibeka phezulu wathi mfana awubathi me bafowethu ngingananazi kakhulu ngingayiceleni kakhulu ngiyanibona senikhona bafowethu njengoba bengicelela ukuthi nikwazi ukuthi ningibone namhlanje ngibhekene nabantu abasupport umculo wami abantu abathanda umculo wami abantu abanami ebuhleni abantu abanami ebini abantu abakwazi ukuthi bangibonise into okuyiyona ngila emculweni nje sekunesikhathi eside kabi ngafika abafana abaningi ngale ndlela exakile bangene sengikhona inhlanhla ke umuntu ngeke ukwazi ukuyiphikisa ukuthi wena kufanele udume ubela omunye kufanele adume belapha ngiyakubona ke okunye okuningi nje okwenzakalayo eAfrika ukuthi abantu ukuze bakwazi ukuthi mhlambe badume bakwazi ukuncofa abanye bathuka abanye abantu mhlambe lokho kuyabenza bona ukuthi kubasebenzele mina njengami engathi mangabe ngiqala ngifika la emculweni angibanga nesimo sokuthi mhlambe ngikwazi ukuthi ngincofa omunye umuntu ukuze mhlambe ngizokwazi ukuthi ngidume ngangalibheka ngodumo kodwa ngangithanda umculo ngenxa ukuthi ngangumlandeli
womculo. So waze wagcina uwakheleka wagcina ungena phakathi kwami wagcina ngiwenza ngagcina ngokucula okwaba ke inkinga enkulu ke leyo ukuthi ekuculeni kwami kwabe sekuba nezinto eziningi ezabe sezenzeka emva kwalokho kusho ukuthi ngaqala ngagijinyiswa emculweni wami ngingazi ukuthi mhlambe iyona yiphi inkinga eyenzakalile egijinyisweni wami ngahamba nobani noShilisi wakalanga igidangoma likaMgqumeni lokho kwanginika izinto eziningi emqondweni wami ukuthi mhlawumbe ngenzeka ukuthi ngoba ngigijinyiswa ngenza okungasikho yabo kodwa abantu abaningi ababe support umculo ngaso sikhathi bakwazi ukuthi banginike umqondo banginikeze ukungakha bangivikele ezintweni zokuthi indoda ungayiyeki lento le ngoba ubona begijimisa ngenxa yokuthi abantu abaningi abayithandi lento oyenzayo. Okay, ngabona ukuthi ngiyinkunzi emculweni ngabona ukuthi ngiyibhoza kwezomculo ngoba engikwenzayo angizenzeli mina kodwa kwangena kwabanye abathile ukuthi mhlawumbe bakwazi ukuthi basindiseke ezinkingeni zabo abasuke benazo mhlawumbe ngaleso sikhathi. Ningixolela kancane ke iflu nalokho kwenzakalayo into yakhona ke yezwe wonke umuntu yamphatha eSouth Africa. So angiphilile kahle kodwa nje ngizolokhu ngiqhubeka nenkulumo yami. Bafowethu ngeke ngize ngiye kakhulu sengibonile kakhulu abafowethu abaningi bengena ku live bengena bekhuluma besho lokho nalokho ngeke ngize ngihlale mina eceleni ngizovela ngingene ngiqonde pointini engifisa ukuthi mhlambe ngilazisa abantu abafowethu la ngaphandle sikhona sibaningi siyacula sidumile futhi ngendlela esidume ngayo kodwa kuba nzima uma ngabe uzoza omunye umuntu esekhuluma umphupho wakhe noma esikhuluma umbhedo esikhuluma ukusangana esejethe uhlala umphile yena kunabanye abantu abaphilela ukugxeka kunabantu abathi bezalwa banikwa ukuthi babe abalandeli bakaSathane ekutheni omunye umuntu uma ngabe ehamba nenkolo noma ehamba noNkulunkulu bakwazi ukuphikisana nesiphiwo sakhe ukuthi yena angakwazi ukuthi aqhubekele phambili uma ngabe ethi mina nguJesu yabo umuntu uma ngabe ethi mina nguJesu bamthathela phansi abamthathe njengomuntu osuke ewumuntu ephila nabantu abakholela kuNkulunkulu abawuthatha ushithi angicabanga ukuthi uNkulunkulu wayengaza xoxa uSathane ezulwini uSathane enza kahle kushuthi wayesebheda ukubheda kwakhe ukuthi akhishwe endaweni efanele aye kwaSathane ukuze mhlawumbe azokwazi ukuthi naye abuse ngendlela athanda ngayo. So kunabantu abaningi abanikezwe iziphiwe ngokuhlukana. uNkulunkulu mangabe sidala emhlabeni usinikeza iziphiwo zempumelelo aphinda sinikeze iziphiwo zokufa. Kunabantu abakhuluma kakhulu ngokuvimba abanye abantu ekubeni bona bezazi kahle ukuthi cha mina ngeke enkolweni kaNkulunkulu but umuntu ngenxa ukuthi usemhlabeni athi ngikhonza uJesu khonza uNkulunkulu ngikhonza wonke umuntu ngifisa ukuthi ngenxa ngibona izulu abazi kahle ukuthi nje leyo nto leya akangene kuya akayifuni. Bafowethu ngiyahamba nesimo la sokuthi kube khona abantu abafiselela ukuthi baphumelelise umaskandi ezintweni abazenzayo kuzo zonke izinto abazenzayo. Kwaba khona isimo la engathi wonke umuntu kuyenzeka ukuthi abe sephuzweni eli-wrong noma angaboni ngalelo liso lelo kodwa ngenxa yokufundiseka uhamba ezinye izinto uyifunde uyibone ukuthi cha lokhu akubheda lokhu ku-right. So angikwazi ukuthi nami ngihlale entweni ebhedayo abafowethu engiphila nabo abafana no-DR abafana njengozenzela abafana njengosiginqa masimba abafana njengomsithi abafana njengobabuthwala baningi kakhulu bafowethu abantu abanganikezela okuhle
enganikezela bona mhlawumbe abanye engengibazi ukubabiza ngamagama engibafihlile aba private kodwa abakwazi ukuthi bathathe umsebenzi wami bawubeke endaweni efanele ngendlela okuyiyona. Mina ey'ntweni zami engizenzayo ngiyazi ukuthi mhlambe ngendlela engithule ngayo kuvela igama lokuthi ngisinokwe, kuvela igama lokuthi mina ngithule, kuvela igama lokuthi mina ngikhuluma ngabe zenzeka izinto, kuvela igama lokuthi mina uma sikande behlangene yini ngingabikho kubona ey'ntweni ebezenzakala kulonyaka. Okay, ngizovela ngigxume ngihlale khona ngingalokhu ngiyeceleni. Bekunomcimbi la ubunini ngiyacabanga mhlawumbe ubunge-30 June obuphathelene nomaskandi bebonke. Omaskandi laba bebonke ngizoyiqala nje. Ukungabikho kwami kuyona leyo nto leyo kuney'nkinga ezake zenzeka phambilini zokuthi mhlawumbe ngiyithole sengingazwani kahle noma singaboni ngasolinye mhlawumbe nabaphathi noma nabahleli bemicimbi balezo zimo lezo. Kwakukhona konke kumaskandi lapho angicabanga ukuthi owayengekho kwakungekho umaskandi wayengekho ngaleso sikhathi leso. Kodwa uma kuthiwa lento iyaphushwa iyenzeka angizange ngize ngiphushe, angizange futhi ngize ngikhulume lutho, angizange ngize kube khona nokukodwa engakusho. Kodwa uma ngabe seqala sekuvela ipost eyavela inabaculi thizeni abazobe behambisana nabantu abazobe bezodlala ingoma ePeople's Park eThekwini nge-30 June mangabe ngaphosisa. Okay, ukungabikho kwami lapho, okay, ngivele ngisuke ngishaya ucingo, yabo kube mina oshaya ucingo mhlawumbe singadidisana kulokho. Kufanele iqiniso, mina ngumuntu weqiniso, anginawo amanga, futhi umuntu ophila nami uyazi ukuthi mina ngumuntu oqondile, angilenzi iphutho ukuthi ngiqamba amanga. Ngishaya ucingo ngibuze, okay, ngifonela umthandeni ngoba leli gcokama siyalazi kakhulu yabo, ayikho ongalazi gcokama ukuthi ba ngimfonela ngimbuze, bafo nayi inkinga lana thina kungani kuthiwa sisele ngaphandle ini. Yazi mina ngokwami bengifisa ngabe kuthiwa njengoba kukanje singaluswani nabantu, yabo, kungabikho umuntu osolisana naye, sizenzele into yethu thina esayidini, yabo, ngoba selibeke usuku sinqunyiwe isikhathi. Ikuphi singazenzela khona thina mhlambe sibonise nathi ukuthi nathi singomaskandi besifisa ukuthi sibe khona la esingazange sibizwe khona, yabo. Okay, emva kwalo ngaphambi kokuthi mhlambe kube yileso simo amfonela ugay Ngcobo, ngangibuya kuwo futhi umbuso wamaciko, ngimbuze ngithi awu kwenzakalani, nakho mina ngiyibona ngingekho kanye neqembu, yabo. Hayi aphenduleke naye futhi ngokukhulu ukuhlonipha nangendlela eright, angitshela ukuthi bafo umcimbi akusiwona wami, mina nami ngomunye umuntu okhona emcimbini, kodwa abahleli bemicimbi ababala ukuthi usibani. So njengamanje into eyenzakalayo ngathi ungakwazi ukukhuluma nabo, yabo. Okay, kushuthi nami ngaleyo ndlela kwenzakala kanjalo. Okay, inhliziyo, uyazi inhliziyo ukuthi awu umaskandi bonke baphelele, kwenzakalanga ukuthi mhlawumbe mina ngingabi ingxenye yakho. Ngigcineke sengithinta ucingo kwenjobe bengimxoxela ukuthi kwenzakalani. Ngithinta ucingo ngibuze, ndoda singenzani uma ngabe kukanje? Hayi ithi indoda, hayi no, akukho kusekhona esayidini lami, akukho enginakho. Okay, ngikhuluma nomthandeni,
asho ukuthi yena kukho asakuplanile kodwa zikhona ezinye indlela afisayo ukuthi azenze. Hayi azenzeke lezi indlela yabo ngendlela azenza ngayo. Angitshele futhi nama ngichazele ukuthi hayi no mina vele ngoba ngiyalontsha ngosuku lokuthi ngikhiphe i-album, kungakuhle ukuthi nawe ube khona for ukuphusha umsebenzi wakho. Hayi mhlawumbe ukuthi ube nenkinga mhlawumbe nezinye izinto kanjani ngizowenza futhi khona lapha e-workshop ngalolu suku. Mina ngingafisa ukuthi ube khona nawe, mina ngizokwenza i-poster ngenza yonke into yabo. Asikisi kuyenzeka ke into enzakala ezweni. Okay, ngikujabulele lokho kakhulu, ngithi hayi nami inkabi ngifake kuleso simo leso ukuze nami uzokwazi ukupromote ngoba nami ngiyakhipha amabungu isizuki yaphuma ngalolu suku lolo. Hayi angifake athi hayi no akunankinga sokwenza yonke into ibe right, enza iposter athi uzokhuluma nabantu thizeni, athi nami ngikhulume nabanye abaculi abangayanga lapho ukuze sokwazi ukuthi sidibane kuyo le ndawo leya. Okay, mina ke ngingazana nabo bonke abaculi kodwa ngathi mangabe ngibuyisa umqondo ngabona ngathi angiboni kufanele ukuthi mhlawumbe kube khona umuntu engimthintayo kulokhu ngani ngoba umuntu ongekho kulo yamsebenzi onabantu ngicabanga ukuthi yimi naye. So mangabe ngikhulume naye ngicabanga ukuthi ngiqedile. So yena ke kushuthi wakhuluma nabanye abantu abathile yabo ukuthi kwenzeka izinto ezikanjalo. Ngibona ngeposter mina sengisendela baba nayo into ngithi ngiyabuka inkosi yami zikanje ziyakhipha. Hayi ngithi hayi no nami ngeke ngize ngisabuza ngoba vele yinto mina vele inhloso yami ukuphusha amabunjwa yabo, ukuphusha i-album kufanele ukuthi ikwazi ukuphusheka ngaleso sikhathi ngani ngoba mina nginamaqembu amaningi, umqondo wami mningi. Ngikhipha lokhu manje, ngikhiphe lokhu kusasa, ngikhiphe lokhu yaphambi kwakusasa, usho ukuthi ngeke ngikwazi ukukuvimbela uma ngabe ngithola ithuba lokuthi nami ngikwazi ukusebenza ngomsebenzi wami. Okay, iposter mangithi ngiyibuka iposter inje hayi ngipost yabo afone okay ngayibamba ifoni angingenele ku WhatsApp ngithule angazise futhi ukuthi yazi mina uma ngabe inkinga kahle kahle iqalaphi, inkinga iqala ekuthenini kube khona umbuso ngengikwazi ukulesha igama elibhedayo lingafikanga nami ukuze akwazi ukungifonela uGeyi. Ngithule futhi ngasho lutho asho ukuthi lento yenzayo wrong, kungiphathe kabi lokho ngani ngoba mina nginankinga naye. Ngeviki eliphelile benginaye kumbuso wamaciko, senze into yethu yabamnandi perfect ngalendlela yokuthi bonke abantu bayithanda bayijabulela, baza abantu ukuthi mina noZanefa besazana. Inkinga nje ukuthi naye wasuka khishima uthwase yabo umqondo kushuthi kahle athi umqondo wakhe naye ubusungekho right. Uma ngasho iqiniso bese kuuhlanya nje vese okusho ukuthi umuntu avele uthi ukhuluma naye avela kubhekisele yabo. Mina ke angisuye umuntu ophaphayo, angisuye futhi umuntu okwazi ukukhipha izinto. Hayi ngibona umuntu nje impela ngishintshela nje ngithi mina kodwa Nkosi yami nangi lo muntu nezandla eshwabene ebhizi nami kwenzakalani yabo. Hayi sishaya kahle interview yethu ibe grand nje ngendlela exakile. Emva kwalokho mangifakela imessage uGeyi ngitshela ukuthi yazi mina angiyithandi into yenzayo. Kungiphathe kabi ke nami lokho kakhulu ukuthi khona kwenzekile and naye ipost esekhona and ipostwe yimina for ukunqunqa abalandeli bami. Mina nganginxusa abalandeli bami ukuthi bakwazi ukuthi beze kuyi launch ezobe ilapha e-workshop abantu bafike. Okangiphatha kabi kukodwa ngaphatha kabi ukuthi
lo muntu engangihamba naye sihlele engihlelisile izinto ofanele azenze ngangazi mina ukuthi yena usempini into engangiyazi mina ngangazi ukuthi yena sihambisana naye sowu2 asingene kwabanye abantu mina uma ngabe ngenza into ngisuke ngingabhekene nabanye abantu ngisuke ukuthi mina asenze ukuthi njengamanje mina nawe asenze ukuthi hayi ukuthi bese sifaka abanye abantu uma ngabona uxabene nomuntu oyedwa noma ababili abathathu xhumana nabo yenza lokho kwenza mina ungangifaki kubona ngoba mina angixabene nabantu abathize yabo okay ngihambe ngisuke ngeThekwini ngiyophusha umsebenzi wami owadayiseka nje futhi kakhulu abantu bawuthenga ngafika kugcwele ngafika futhi ngangena stage ngaperforma ngimfonela naye indoda ukuphi asho ukuthi handoda ngisekhona endaweni thizeni wena mase ufuna ukuhamba uyoperform uzongena ayibo mangithi ngilalela emontweni ngoba ngangisuka ekseni ngithola ucingo mangabe ngithola ucingo kuthiwa ayibo kungani ukuthi umuntu ohamba naye enizokwenza naye lento angakubali ngisho nana ngokubala emsakazweni uma ngabe ethola ucingo lokuthi ukwazi ukuthi angene khona ngoba lento ngiyacabanga ukuthi yini nobabili kusho nje umunye umfowethu ayengibonisa nje naye ngelengiso uthi awuboneni ukuthi wena la uyasetshenziswa usebenzisela ukuthini okwabe sekubabhlungu uma ngabe sengikwenzile konke lokho mnikazi womcimbi akasabonakala sefika emcimbini okwaba yinto ke leyo eyangidida kakhulu kwakhona ukukhuluma ngakho ukuthi no sizobe sikhona sinobani because mina anginawo amandla ukuthi mhlawumbe ngibe semsakazweni ngengxenye thizeni zami nami njengomjitha ukuthi kuyenzeka ukuthi uhamba umosha kwezinye izinto bese kuba khona abanye abantu abakuvalela iminyango nakubo bonke abantu mina ngeke ngahlala ngangadlalwa emsakazweni isikhathi noma kudlala ingoma zami indala yabo nganginenkinga thizeni ngicabanga ukhuzana wakwathi kunivezela kancane isimo seyinkinga zazikhona kodwa ke lokho angifisa ukuthi ngene kukho kakhulu ngoba sengandlula kukho sakhuluma nomuntu wayinenkinga saba right naye waba right kwadlula kanjalo yabo igcinweni wakho noma ngabe siplane izinto ezifana nazo lezo akusabonakala ukuthi mina ngikhona kokhona kuwo umsakazo engihlonipha kakhulu ukhozi yabo ngihlonipha ngalendlela le isixako ongangokuthi alikhi artist elingavezwa ukhozi FM ukhozi FM lukhulu kakhulu ngalendlela exakile phakathi kwethu ekakhulukazi thina amabhinqa lusenza ukuthi lisibeke phezulu ngaso sonke isikhathi so engifisa ukuthi nginazi sekhona uma ngabe kundlula leso simo leso hayi ngayibona lenkulumo le iyabheda le noma lesimo lesingangekuso sasibheda ukuthi ngigaxekise intweni yabantu thizeni ngixabane nabantu ngingaxabene nabo ngenxa yomuntu thizeni yabo kuthe uma ngabe kuqala kufika ibhola belihlela ukhuzana noBig Zulu abantu abaculayo ukukhombisa ukuthi akuliwa la umdlalo lo igame le ngixolisa kakhulu uma kukhona abantu abavele bafone ungazi kwenzakaleni bethathe izinto ngendlela yabo bese beyifaka phakathi kwabanye abantu ngabona ngiyaxolisa ngazi noma ngisazwakala or angisazwakalini kunabantu abafonayo lana ngiyaxolisa kakhulu bafowethu esimeni engibhekene naso njamanje uma ngabe sife ebholeni ufuka kwami ebholeni ingenxa kakhuzana noBig Zulu ababefisa engibona mhlawumbe ngakhuluma ngesingami ukuthi abantu engibona befisa ukuthi umuntu uculayo nanoma ukuthi uba akwazi ukuthi asinankinga sihlangane sisonke oyikhiphayo akayikhiphe yena
yabo oyifakayo akayifake ngokuthanda. Ngabona ukuthi inhle lento yokuthi ngikwazi ukuthi ngixhumane noMaskandi ngenxa yokuthi angibangi ngisaxhumana noMaskandi kwenziwa izinto zengoma, ingoma kazwelonke. So kuhle ukuthi abanye abantu babona ukuthi kungani ngiyikhipha kanti anginankinga nabo bonke abantu. So ngabona ukuthi ngiyifake. So ngathola ithuba lapho lokuthi ngibonane nobhuti umcene, ngabonana nobhuti uGay ukuthi ngikwazi ukubatshela hayi mina anginayo inkinga. Isimo senzakala kwaba u12 kwaba u12 kwaba u12 yabo ngenxa yomuntu nje thizeni oyedwa oyefisa mhlawumbe ukufeza zakhe inhloso. Mina ngangazazi, ngabatshela lonke iqiniso, ngabatshela ukuthi hayi kusuka manje mina ngizobhala ngokwami ngokuthanda kwami ukuthi kusuka manje mina ngiyaxolisa. Mhlawumbe abanye ukuxolisa kwami kuyinhlekisa kubona, kodwa engikwazi ukuthi uma ngabe ungazwananga nomuntu ekhaya, ngafundisa ukuthi kufanele ukwazi ukuthola imistake yami, ngikwazi ukuthola imistake yakhe. If mina ngingekho right anginankinga nalowo muntu loyo, uma ngabe mina ngi-right anginankinga nalowo muntu loyo, kodwa uma ngabe kuyena onenkinga ebuya ezocela uxolo kimi, ngakwazi ukuthi ngimxolele lowo muntu uma ngabe enze iphutha. Kodwa uma ngabe yena engaliboni iphutha lakhe angisuke kuye ngani ngoba kushuda akangifanele mina, akusiyinhlonipho enganikezwa yona ekhaya ukuthi omunye umuntu uma ngabe engonile ngingamxolile, uma ngabe one mina ngingamxolile yena, okusho ukuthi akusesiyimpilo engafundiswa khona ngisuka nakhe ekhaya. Kushuthi wonke umuntu kahle kahle uma ngabe enze inkinga usuke naye ekhaya kubazali bakhe, ngeke asole abantu basemhlabeni, kufanele asole la asuke eqhamuka yena khona yabo. So ngakusho ukuthi mina nginankinga, mina kwenzakala izinto kanje, mina ngafonelana nobani usibani wathi akube kanje, mina ngangenayo, mina uGay akangazi nginenkinga naye futhi angasoze ngize ngibe nenkinga naye yabo. Mina umcineka akangazi nginenkinga naye, angaze ngihlale nomcineka kuthiwa siyaxoxa naye khona into esibonisana ngayo ezogcina isenza sixabana yabo. Kodwa umuntu engizoxabana naye umuntu engisuke ngisondelene naye, ukuthi lowo muntu loyo uyena osuke ezongifaka into ebhedayo noma ezongifaka eweni yabo. So kwaba into kanjalo ke ukuthi uqala kwami ngithi ngiyaxolisa eSouth Africa yonke noma umhlaba wonke, kwakuthi ngixolisela ukuthi angazi ukuthi ngibhekene nani noma inkinga yami ikuphi yabo, ukuze ngibe nenkinga nabantu abahleli izinto. Ngaxoxa nabo, nganginabafowethu ababili ngeke ngikwazi ukubakhipha la, engangibatshela inkinga yami abaziyo bona ukuthi bangakwazi ukuthi bangilungisele isimo, bakwazi ukungilungisela isimo ukuthi ndoda mangabe kukanje yenza nje naba laba bantu, thina sinepower yokuthi sikwazi ukuthi sikubizele bona ukhulume nabo. Ngakhuluma nabo, kwasho ukuthi bayangibona. Uyabona umuntu oza ngoxolo uyakhona ukumbona, umuntu oza ngeqiniso uyakwazi ukumbona. Bangibona, ngabatshela into okwangiphatha kabi ukuthi bathi how lo muntu okuyena owenza inkinga kungani ukuthi yena asibhalela ama-email ngale, usiyaxolisa yena ngale, wena kodwa akakutsheli ukuthi usenze 1 2 3. Ungambona umuntu othi obani ngithi mina hayi yabo, kanti ngale esayidini yena uyayenza lento yokuthi akwazi ukubuyisa izinto zokuthi mina ngiyaxolisa ngingedwa. Vele nomuntu wayevele ngishilo ngisho nasemsakazweni, so wayengalifaka kanjani igama lami ukuthi athi kimi nginoba yabo.
emva kwalokho uma ngabe sengiqalile sengishilo mina lokho ukuthi mina ngakwelami isathi ngiyikhipha kulento bese yaqhamuka yena ethi mina ngeke ngixolise. Usho kanjani uthi wena ngeke ukwazi ukuthi uxolise njengobani uxolisile uzophakama ngokuthi khona uxolisile wena uxolise? Masimba leyo nto leyo yinto nje ebuwula usukungumfana nje ongaswena umfana okhulele ekhaya wakhuliswa ngenhlonipho waqhathwa welusa. Mina ngaqhathwa ngelusa angiboni ngathi ukuthi ngese safundana ngendlela ukuthi umuntu ukwazi ukumbona emqondweni kodwa angaze ngashaywa selokhu ngaba yimina angaze ngehlulwa selokhu ngaba kule ndima engikuyona ngaba kulomculo engikuwo njengamanje angaze kwathiwa ngihlulekile. Angifisi udumo lokuba ngale, angifisi udumo lokuthwala, ngifisa udumo lamadlozi ami, ngifisa udumo lokuthi abakithi ababenza lento le uma ngabe bengibona ngenza lento basukume bagiye la bekhona bayincome babone ukuthi kube khona isizukulwane sesibili nesesithathu lesesithathu esazalwa kwazalwa inkosi yomaskandi. Mina ngiqale emsakazweni ngingaziwa uqala kwami ukudlala utshatha ugodo umfowanggobe angazi nokuthi wenza njani ukuze kubonakala umsebenzi wami kodwa ngiyasola wayexhumana nemanager ukuze umsebenzi wami uregisterwe ufake endaweni okuyiyona. Ngaqhamuka ngo2010 isho ingoma ethi sithembelekeni bafana siyonqoba noma kunzima. Idlala njalo leyo ngoma maqala kudlala ibhola iqala ishaywe. Ngifisa ukuxhumana nalomuntu ungazi ngamthola kanjani ukuthi yena wayesexhumene nabaphathi engangenabo ngaleso sikhathi kwa register ingoma ngendlela efanelekile ingoma ya-email yafaka emsakazweni until kuze kube manje nami ngikwazi ukuyifakela ingoma ngikwazi ukuxhumana nabantu engizobuza kubona. Mina ngabuza kuyena ukhathi umfowanggobo wanginikeza i-email nginikeza zonke izinto ukuthi uma ngabe usuqedile ngesample usungakwazi ukuthi uthathe ingoma uyi-email kule ndawo so nina sobe sibona ukuze nina abaculi nizokwazi ukuzuza ngani ngoba omunye umuntu uvela aqhamuke athi no sacela udlala ingoma akazi nokuthi kwenziwa kanjani akazi nokuthi kuqalwephi kwenziwa kanjani uzohola kanjani kodwa ngicabanga ukuthi kwabona abasakazi bafiselela ukuthi umuntu owumculo osuke okudlala ingoma yakhe akwazi ukuthi kube khona thizeni akuzuzayo ngomculo wethu. Waqala wayidlala utshatha ingoma wayishaya ingoma yangena ingoma ngakhipha ngakhipha kulonyaka olandelayo ngo2011 wayishaya ingoma la engafika ngakhipha khona kwaba u2012 ngafika ngazoshaya ingoma ethi unobuhle ngowami ngiyamthanda ngizohlala naye. Yaphusha leyo ngoma ke kulowo nyaka ngangiqala ngizwa kuthiwa khona ungizwe osezo sakaza umaskandi ngangazi ungizwe esebenza ebusuku awumuntu weyikhova yabo ebusuku ngokuhlwa. Waqala lapho kwaqala izinto zashintsha nje yabo zangishintshela nje izinto nje zangishintshela nje kwakhona abantu asebeqala begxikayo kwakhona abantu abakhulumayo ngaphandle kwenkinga ukuthi mhlambe ngoba abaculi abaningi baye bathi hayi kuyagwazwa emsakazweni noma abalandeli abaningi bathi kuyagwazwa emsakazweni. Mina angiyazi leyo nto leyo kusekhona uJatha Ngobe ukhathide ngangazi ngangibona nje ingoma yami isidlalwa sengikwazi ukuthi ngiyithumelele mina ingoma zami ngendlela efanelekile kwenzeke umsebenzi wami uqhubeke uye phambili. Kwaqala nje kwaba nenkinga nje ngihamba noMasondo ngihamba noShilisi lo sengangazi namhlanje ukuthi ngiyinkosi osenamanye amakhosi sashona enquthu sashona enkandla ukuthi kusenkandla ngoba phela mangabe kukhona imali enquthu kuye kuthiwa inqothi phambili kusekhona umgqumene ngasenquthu
mase kukhona umsholozi sephethe iSouth Africa yonke kuthiwa ngwasenkandla. So ongizwa abantu ongeke uzibazi labo abantu ethina esasi kuthi bexoshiwe emsakazweni kube yimi unjoko uduma kahle umzukulu silwe sifaka amavidiyo sithi ungizwa kabuyisela emsakazweni kodwa angikaze ngibone mina ungizwe kuthiwa udlala ingoma yami uyaphusha uyalwa ekutheni ngikwazi ukuthi ngibe indoda makhelwane kanje yabo. Ngangikubuka nje lokho ngangakuthathi ngangaqisiqala ngaleso sikhathi ngendlela okwakwenzakala ngayo kodwa ekuhambeni kwami ekuboneni ukuthi zikhona izinkinga ngathi ngikhipha umahlalela kwakufanele ashawu number 1 komaskandi bonke bephelele ukhosini FM wawinisa nje insha nje yabo. Into ngeke uzuze uyazi ukuthi icula nhloboni noma ithini phakathi komphakathi. Lokho kwangenza ngitshela ukuthi mina kufanele ngiphakamisa amasokisi ngani ngoba kusho ukuthi ingoma yami akusiyona ingoma eright. Kufanele ngenze ukuthandwa abantu. Kanti ngizozwa nje thizeni mase kuthiwa umsakazi wahlangana nama manager thizeni ukuze akwazi ukuthi adicelela abantu umaskandi kube khona umaskandi abawu2 abaphakamayo. Obuhlungu kodwa ke lapho ukuthi omunye wabo uyitshela ukuthi uhamba naye kanti inkunzi malanga leyingale yabo. Egcina kwakhona yakubona lokho sikubonga lokho sikuphakamisela isandla yabo. Eyintweni enjalo bafowethu ngifisa ukuthi namhlanje nazi ukuthi mina umculo wami uphakamiswe ukhathidi umfowangabo wawuphakamiswa wawusaphezulu ngoba namhlanje enikezwa isikhundla sokuthi bamncome omcineka kuyimpucuzeko emcombeni wakhe. Kuyangijabulisa kakhulu lokho ngani ngoba sonke singabalandeli singabantu bomculo ngesikwazi ukuthi sikukhohlwe lokho ukuthi umuntu ophakamisa umaskandi munye ukhathidi kusuka umsindo nje omgqomeni omtshengiseni yena wayeumuntu oflex ngalendlela le eyisixako uma ngabe eqala ekhuluma emsakazweni abantu bemjabulele uqala adlale ukuthi abanye abantu babe kuyiphi department nomunye wayekuyiphi department angene lapho ke kodwa mina ngangihamba nebhova naye futhi umtshengiseni ngangumthanda waphakamiswa osaphezulu akanikwa amandla akhe. Kungani anganikwa amandla akhe yena? Wenzeni yena anganikwa amandla akhe uma ngabe kufanele ukuthi anikwe? Abamnika amandla akhe. Omunye angajaha isikhundla singakafiki sizofika naye sakhe sokuthi usilwele kuyi-lockdown. Amandla akhe lawo alwe nohulumeni ngeke ngikwazi ukufihla into enhle ayenzile asekho kuyi-lockdown njengamanje. Kufanele akwazi ukufaka abantu ngendlela efanele kubantu. Uzothi wenzani ufuna ukuwina wenzeni azoba khona ama-award lockdown fanele ume ulinde ukuthi nawe ukwazi ukuthi uphumelele ngendlela eright. Angilwi naye akekho umuntu engilwa naye la mina ngizwana nabo bonke abantu kodwa ngeke ukwazi ngizonitshela iqiniso namhlanje mina ngomuntu oneqiniso futhi ongakusaba ukukhuluma iqiniso. Ngeke ukwazi ukuphikisa ukuthi njengamanje bekuse kudala bekuseyisikhathi sabalandeli ukuthi abantu babone ngabalandeli ukuthi ubani umuntu ophethe. Ngeke ukwazi ukuphikisana nokukhuzana ukuthi kumaskandi uphethe akusikho ukuphatha ngenxa yokuthi mhlawumbe uphatha
ngezinye izinto eziseceleni ukuthi yena wazana nobani kanjani uzaphathe bheka abalandeli bakhe ngeke ukwazi ukuphikisana ngehlo lenyama leli yabo uma uphikisana nalokho kushuthi uyisiphukuphuku la ekhanda lakho uyisilima ngalendlela exakile ngeke ukwazi ukuthi athi amavidiyo ekhona eveza abalandeli abaningi ukuphikisa wena lokho cha mangabe ukuphikisa lokho wena uyisilima ekhanda lakho so ngeke abantu abayizilima abaningi yabo ngeke sikwazi ukuthi silokhu seshuthi lo nalo kodwa uma ngabe uzophikisa into ngehlo lenyama wena ukuthi lokhu mina ngiyakujabulela ukubona umuntu okhulisa umaskandi ngani ngoba nami ngumuntu kaMaskandi kodwa umuntu ophikisana nento eyenziwa umuntu owenza okuhle isiphuphuku leso kufanele ngikwazi ukuveza kufanele ngikwazi ukusho mina ngifikela emculweni ngiyacabanga ukuthi ukhuzana umfana omncane kimi nangeminyaka nabanye abaningi mina ngifika nomjikijelwa la emculweni safika sayishaya futhi ingoma kwamnandi angangaxabana nomjikijelwa ngisho kancane yabo kwale kufika isikhathi sokuthi sishaye umshado wejele ngangalwe namuntu kodwa ngangifisa ukuthi abantu bazi ukuthi emqondweni yabo abanye abantu bangakuthatha lokho bathi umshado wejele ngenxa ukuthi kufanele umuntu wesifazane abe njani uma ngabe seqalile sethathiwe angaphikisani mina nokhuzana ngangalwi naye ngangaphikisani naye kodwa ngenxa yezinkulumo zabantu uma ngabe beqala bevela bethi wena uphikisana nobani singakazi siziphikisane naye yabo mhlawumbe kungenzeka ke naye phela ungumuntu uyakwazi ucasuka mangabe ngenza into ebhedayo angakwazi ukuveza emhlabeni ukuthi yabo kodwa lokho kungasho ukuthi siyizitha kungasho ukuthi siyaxabana mina ngacula nomthandeni ingoma eyayithi mina ngonani kulelizwe abantu babeyithanda beyijabulela na ngathi ekulungiseni kwami ukuthi ngixolise kumcineka nogay ukuthi ngize ngikwazi ukufika kuyimpucuzeko Maskandi ngangixolisa ngenxa ukuthi angixabene nabo futhi akekho nanoyedwa umuntu engixabene naye so angikwazi ukuthi ngizohlala abalandeli bami mina bafisa ukujabula ukuthi bajabula kuphi umcimbi kabani abangene lapho bona yabo abanayo inkinga ukuthi uma ngabe nje kuthiwa khona umcimbi iqhawe labo liqashiwe liyoperforma bajabulela lokho ukuthi ngelinye lamalanga kwamizi yefana bazowubona umehluko uma bengawuboni umehluko ukuthi kwamizi yefana kwenzakalani ngale mali abasuke besupport ukuthi iqhawe likwazi ukuqashwa ngicabanga ukuthi lokho ngeke kuze kubajabulise ngisho kancane kodwa ukubajabulisa kwabo ukuthi babone ukuthi lokho abakulolayo kwenzakalani yabo so bafowethu sesisidi isikhathi ngikhona emculweni seside isikhathi ngikhuluma nani njengamanje engikufisayo nengicelayo phakathi kwenu ngifisa nazi ukuthi uxolisa kwami kumcineka uxolisa kwami kugay hayi ngoba nakho ngangixabene nabo abantu thizeni ababengixabanise nabo so ukufika kwami emabhida ekufika kwami kuyimpucuzeko kungithokozise kakhulu kukhona abanye abantu okade baqashwa ukuthi baphushe impucuzeko ngangasilona okay ngangekho kuyona ngenxa yenkinga ukulungisa kwami inkinga kodwa ukubona abathizeni abathi thina siyimfezi sizokulandela abanye bathi thina singosibanibani abanye bathi thina singosibanibani bezosupporta umcimbi osuke usupportwa abalandeli umcimbi osuke uhamba nokuthi wena uqhamukaphi umZulu uyayithanda imvelo yangakini wena uyalithanda isiko lakini wena umuntu
ofiselela ukuthi abantu abenza umaskandi bakwazi ukuthi bephambili bebonke. Kuyangithokozisa kakhulu lokho ukuthi kube khona abantu abakwazi ukuthi bafike esikhashanyeni esincane nje. Ngena ubalo esikhashane nje sincane kube khona abantu abafikayo. Mina ke ngaphefoma kahle, ngaphefoma ngesikhathi, isikhathi engangibizwe ngaso, ngatshelwa ngaso. Kwakuthiwa mina ngizoshaya live ngenxa ukuthi igama lami bayalazi. Uma ngabe sebebona ukuthi ngimsulwa ezintweni zonke, kwathiwa wena uzoshaya live. Ngathi mina no, mcineka nawe ukuthi ugay, ngeke ngikwazi ukushaya live, ngicela nje ukuvele ngingene nge-CD. Kwathiwa ngeke. Kwathi ubhuti umcineka ngena nge-backtrack. Ngathi ngeke ngize ngisakwazi ukungena nge-backtrack. Ngani? Ngoba mina ngashuza ukuthi ngivule sami studio ukuthi ngikwazi ukurekhoda. So kulaba abantu engabeka kubo umsebenzi abasenawo bavele bawudelete ngenxa ukuthi nami senginesinye isigcawu esengikwazi ukuthi ngirekhode kusona. Okungabanga ke inkinga ileyo kothuthane mangabe ngimbuza into kanjalo koBhazuka, usho ukuthi umsebenzi wami abasenawo. Nama ngikubona kube inkinga, but mangabe ngithi ngibheka iminyaka iseminingi vese yokuthi vele bekungafanele vele ukuthi bawudelete umsebenzi wami, ayikho inkinga kuloko. So ngacela ngathi ngicela ukuperforma nge-CD, bangitshela isikhathi, bangitshela yonke into, kwathiwa ngo-past 7 to 8 ubusukhona. Ngani? Ngoba imayiming iyaphela, kufanele ukuthi kuqale kungene abantu be-backtrack. Uma ngabe kungena abantu be-backtrack, wena uzogcina kubona. Ngani? Ngoba siyakwazi umdala, hayi ukuthi uyingane, umdala kakhulu emculweni. So nathi asifisi ukuthi ngoba uqhamuka egcineni bese sikuthatha nje, yabo. Ngafika futhi ngaleso sikhathi ngabafonela, ngabatshela sengikhona, bafika nabo bathi I know yima, sicela ukufaka ngesikhathi esifisa ukuthi ungene ngaso thina. Base beyangifaka ke mina ngaphefoma lapha ya, ngicabanga ngaphefoma 20 minutes. Angidlala ingoma eyodwa, ngadlala ingoma zami zo3. Ngangena ngayodwa, ngashaya eyodwa, ngabingelela abantu, ngihamba nomfana ugcokame elihle, umfana oswenkayo nje kunabo bonke abantu, umfana ogezile, umfana omuhle nje, yabo, othandekayo futhi kubantu, ongenawo ongazange mhlambe umama motibhojo ngento yesigcwaco, ogezekile nje, othandekayo. Ngingena naye, sayishayela ingoma, kwaba mnandi, ngaphuma ngahamba enkundleni yayikhona, kubona bonke abantu ababekhona. Ngiyacabanga imina engavela ngokuthi abantu babengijabulele kanjani, nanokuthi ke mhlawumbe ekuthandweni abantu bangijabulele ngani, ngoba bayazi mina mangabe ngiqhamuka noma uthi ugqoka impahla enjani, kodwa mangabe mina ngiqhamuka bonke abantu bayajabula. Ngani? Ngoba ingoma zami akusizo ingoma zokuncomfana. Angizelanga ukuncomfana, angizelanga ukubukwa, angibukwa. Kodwa uma ngabe kuthiwa ngiyathanda ukubukwa, angicabanga khona into engashoda ngayo ukuthi ngibukwe ngayo. Ngani? Ngoba nginakho konke engakwazi ukuthi ngibukwe ngayo. Angisomfana ono face obhedayo, angisomfana ongagqoki, ngiyagqokiswa, ngigqoka veyali, impahla zami ayibiza 400, impahla zami ziyadura ngane ngilexakile la kugqoka khona mina. Kodwa ngeke ungibone ngihamba ngipepereza ngithini. Thina sazo honesty C abantu asebahlala phesheya, ongeke ukuthi umuntu mangabe phesheya akuchomele, yabo. Umuntu oyiphila nje impilo yakho ngendlela eright, yabo. Ngiyanthanda kakhulu, ngageqa amagula, ngeke ngikwazi ukukhuluma konke la. Ngiyafisa ukuthi ngelinye lamalanga nibone ukuthi angikwazi ukukhuluma zonke izinto la kulento le ulive lo esiwenzayo. Okunye ngiyakhuluma nanoma nini. Ngumuntu othule, kodwa waqala wangikhomba umune esweni. Ngiyaqala ngibe nenkinga nawe, kodwa ngikuzondi, kodwa ngiyaqhelisa eduze kwami. Ngani? Ngoba ngumfana wakhumalo.
ngumfana owafika negama lakhe elithi Imfezi amabulu India. Ngumfana ohloniphayo kakhulu, ngumfana ophethwe abantu abanenhlonipho kwathwala. Ngingumfana osezenzela izinto zakhe eziningi la emhlabeni ngenxa yokuthi naye ufisa ukuthi enze okuningi. Nginabaculi abaningi engabasiza, angichumi ngalokho, yabo, kodwa ukuthi ngikwazi ukukhulumela nemanager yami ukuthi ngimthathe enye into leyo abantu abaningi abangayenzi, ukuthi umuntu akazasize ngisho umuntu oyi-1. Namanje labantu engabasiza ngiyazwana nabo, yize-ke bona benenhliziyo zabe igobile, kodwa bakhona abanye eselokhu ngaqala nabo suke eqaleni kuze kube manje, njengosina Muva. Baningi amatshitshi amhlophe azokhipha nje nawo i-album njengamanje. Baningi kakhulu bafethu, baningi kakhulu, baningi. Ngibonga nje kakhulu isupport abantu abanginikeza yona, ukuthi abanye abaculi njengoba kuqala ukugadwa kuthiwa istudio seMfezi siyabheda, sikhalela phansi, sinjani umuntu orecordayo khona akekho right. Uma ngabe ngangihlomekuseka ngabe ngakwenza lokho ukuthi ngisuke kuyena, kodwa ngani ngenxa yokuthi mina ngumuntu ngiyaphila, kufanele ngikwazi ukuthola imistake. Khona abanye abangitshela emehlweni kuthiwa wena Imfezi Emnyama akufanele ngabe urecorda kuleso studio, leso studio siyakuwisa. Ngizozenzela nini mina okwami? Kuyoba nini mina ngihamba ngiyakwezinye indawo? Angisho ukuthi ngixabene nabo, ngoba ngishilo ngaseqaleni ukuthi ngiyazwana noThuthani, ngiyazwana noSicelo, ngiyazwana noBhazuka, ngiyazwana noSotobe, ngiyazwana noNgika, ngiyazwana noBig Zulu. Umfana nje oyedwa nomfana oyinkingi lokuthu uMbumbayi. Futhi ngoba kwabhayiza lo mfana loyo wasuka kimi, uyohlezi nje isibunqa nje, uyohlezi nje isibungu, uyohlezi nje enkalankala. Angazi ukuthi ngizothini kuye ngani, ngoba umfana obhayizayo la ekhanda lakho engqondweni yakhe, emqondweni wakho, yisiphukuphuku kwesezwe ke leso, ongesikwazi ukusilungisa. Into engeke salungiseka efana noNgizwe, umuntu ole ko 50-39, yabo, kodwa lapha ngingane nje ungabusazi ukuthi kwenzakalani. Okay bafowethu, ngiyanithanda kakhulu izikhokho zami, nibe right. Njengomuntu ongaphaphi, njengomuntu futhi ongasiyo impatha, njengoba abanye bahlale bethi uxolisa bani, wofika la kimi mawufuna ukungazi kahle ukuthi ubani Umfezi, ngingamhlula nomfana. Ufike kimi ungazi, ungezwe ngabantu bangakithi, uze kimi mangabe ukuthi wena uyalwa uyishinga ngakini, wofika kimi. Ngithule kakhulu, angiphiki ukusho lokho, kodwa ombheka umuntu oyisihlakanipho othule than umuntu ohamba epepereza engenalutho. Ngiyanithanda kakhulu. Nazi-ke kusuka manje ukuthi i-Afro Maskandi yeza. Yimina engifake i-Afro Maskandi, yimina engiculisa umculo abantu abacula umaskandi bese bejika bengene ngapha ko bani hip hop. Nakhona ukufaka umfana nje uZulu, yabo, umfana engimkhonzile lo kakhulu. Ngathi ubhoti kimi ngani, ngoba mhlawumbe ngishiya ngaminyaka 2-3, kodwa nje ngiyambonga ukuthi angifake kulesi stayela. Ngisiqhubeke futhi ngisenze njengamanje, ngizokhipha sona, ngizosenza futhi. Imfezi Emnyama iyeza ngoDisemba. Akujiki lapho, kusuke vele ke kusuke kufiwa kakhulu ke lapho.